Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kuSimanzonzo sikulethele zona indaba ezifika ngaso ke isikhathi sebebaningi ke abalandeli ke abakhuza laphana ke umfana ke osemncane ohlaziya wona ke uMaskandi laphana ke kuona ke uTikTok laphana ke kwi-account yakhe uyibiza ngoReal Mhlazi ngempela ke mbukeli ke usekhuze ke omunye ke wabalandeli ke ukuthi ngempela ke akayishiye phansi mawukuthi lento ke asuke eyikhuluma ke isuke ingelona ke iqiniso njengoba ke esuke ekhuluma ke ngamagama ke awo ke uMaskandi mbukeli ke ngabe kuthi okwakho ukuphawula ngalo ke lolu daba lwakhe ke uReal Mhlazi ukuthi mbukeli nawe uyamazi lapho ekhaya uphinde ke wamgqugquzela ukuthi ngempela ke lezi zinto za online unakho ke ukuzazi ngempela ke uma ke engasiza abaculi ke abasafika laphana ke endimeni yomculo kaMaskandi mbukeli ke nansi ke ivideo yakhe ke umlandeli ke ekhuza yena ke laphana ke uMhlazi ke okhona laphana ke kuona ke uTikTok mbukeli siyabonga. Mhlazi ngithi mina noma ngabe liphakathi inkabi yami awuthi kuma kancane sithi ukulungisa lenkinga le yabona uma kuukuthi inkabi yami konke osukukusho uqamba amanga usukuqamba amanga iyekele lento yenzayo yabona kodwa uma kuukuthi inkabi yami usukukhuluma iqiniso lento sokuthi abantu abahambe beyoyibheka basuke bezofica yona qhubeka inkabi yami yabona kodwa uma ukuthi usukucindezela othile ungaqhubeki yabona yekela inkabi yami yabo kodwa uma ukuthi usukuqinisile ngithi mina nalabo bathi uzothunywa uphuthu uma ukuthi deep down enhlizweni zabo bayazi ukuthi usukukhuluma iqiniso banesono futhi banecala uma ukuthi bazimisele ngokuthi ngempela ngelinye ilanga bafisa ukuthi engathi wena ungathunywa uphuthu ngokuthi uvula oMaskandi umqondo yabona bese ngiphuma lapho bese ngingena kumavukane asemancane emculweni noma ngabe umdala ngokweminyaka kodwa uma ukuthi umculo wakho awakathuthuki ngithi mina sondela kulensizwa le sondela kulensizwa ungayiboni incane izokusiza lensizwa ngokuthi umculo wakho ube registered umculo wakho ukhokheleke ngendlela okuyiyona izokusiza ngoba ngiyayibona ukuthi inalo ulwazi yabona ngiyazi ukuthi niyayiqhenya anifuna ukubonakala ukuthi khona la nisala khona la nihluleka khona kodwa kwesinye isikhathi ukuzehlisa kuyonisiza ngoba niyafa ama-1000 petrol yabo siyakwazi lokho niyazazi akudingeki ukuthi ngize nginimensine amagameni yabona niyazazi ukuthi niyafa imali kapetrol yabo deep down enhlizweni zenu uma ukuthi ngempela uyazazi ukuthi useyivukana futhi usaphanta akangeni lutho ephaketheni nemali kapetrol abanye abayitholi bajabulela ukuthi bakuyipost nabacula abakhokheliwe nabacula abadumile sondelani kulomjida lona uzonisiza nicushise ukuthi ngena la mhlawumbe uzoyithola imali ya online noma mhlawumbe bengeke beze bekuqashe omtsinsila noma bengeke beze bekuqashe omtsinsila kodwa uzoyithola imali ya online sondelani